inkosana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva obingelelayo uyona lo ndoda bathi uDokotela uMhlongo ubaba kaZinto siyenzeka ngibingelela nje ngikhona la endaweni yaseKhansino bathi seSouth Coast niyazi ukuthi ngoba ngizela angizili ukuzodla kodwa ngizokwenza leyo mpahla eyokwenza ukuthi ngomhla ka20 and 21 ukwazi ukuthola into yakho eright nento ekufanele bambaka angithi sike sifuna iziliphu zasemabhenki noma iziliphu zama-ATM ekuyizona esiyilandayo la kule ndawo kwenzela ukuthi phela umuntu onenkinga ofuna ukuwina iCasino noma ofuna izinto ziyenzeka noma ofuna ukwasha sikwazi ukuyifaka lento ikwazi ukuba khona yabona nje basifikile sifike ngempela sigalelekile ngempela siyaxolisa ungabingeleli ngenxa isikhathi siyashaya asinaso isikhathi njengamanje kodwa sifuna ukuthi nje mhla ka20 and 21 kuzobe kunjalo endaweni yasemGababa eEra 7 kaMthathelwa esigodini emathulini inkosi esiyakhele thina mawehla nje kaMthathelwa ubuza kaMhlongo ezangomeni nombani uyakutshela ukuthi ikuphi kaMhlongo ezangomeni angithi nalo lelagama elikhulu sifuna ukuthi wena after insukwini esizobe sikunike yona lento esizobe sikunike yona ngabe iwashi lokuphakamisa ngabe uzinto ziyenzeka ibhodlela kuba ukuthi uyabuya phela uzodlala lapha mawudlala lapha ukuthi gwaqa mase uyakhahlela na uhamba uyojabula ufane ngalabo abasibonga ngeinkomo nalabo abasibonga ngeimoto ukuthi sesenzile umsebenzi wayo ake sisho kanje inamba esitholakala kuyona ithi 0834068658 0834068658 imbila yeswela umsila ngokuyalezela sifuna ukusho njalo kuDokotela uMhlongo lo ohlala khona eMgababa esihlalweni esikhulu asibhabhayi wenza kulungileke mase uyasubscribe phela kwenzela ukuthi ivideo elandelayo ukwazi ukuzwa ngensimbi ithi inqenqe ikhala khona uzobona ukuthi khona sesikufakile njengamanje sizohlangabeza amandla akho sizohlangabeza impande sizohlangabeza izibi zalasi sizohlangabeza iliphe izobe isebenza noma izobe idlala abantu sikwazi ukuthi ngalela ngasikwazi ukuxhumanisa izinto zikwazi ukudlala bye bye asibonane evideo elandelayo 0834068658 asibonane kwivideo